sana kiaba. Manda kule bendo fil asondi kitabadaha shada. Tanuda in the sakento librida castoni mala. Shebli krifanandi zeko di bahasaya. Ketela standaze. La moshe da koli palia sandolea. Palute kalia sandu ishali miriosa. Paluti palikando siti kariato. Elu palikato lita peliase. Sukande kapusha tayadosa. Zika kakapanadia kontene vele haso. Zumba la handi kitombe ni ishada. Palute palikaso otimande ishede. Endo sadi komito dia aseke. Alute dia soteria libada. Vendu ya zika mandu ni vendo isheda. Halaba haseko desh adibeha. Eluba hasonde kitabala hasuke. Akushonde kapari ashtena. Endo sadi upadia kodishaka. Alama sete kele barasatoa. Enda vali astomani ya koshaya. Shanda pai azeto. Azute kidomine adushe. Itopeli sharikapa litato. Esako walikama lupeli hasia. Malipoula seluta paliaha. Halipeli asombeli kabaliaha. Hamande veni ashute. Zuke yandu kedipa. Alakoza takora deshe. Rakadongali katangosa. Sandali koma tekoli bireka. Apoze koshadeka. Akole pelika marando. Rando zitarole. La ruze li akushega. La riuta pelko rega. Heli baraze keli barande. Gando la brakadi. Librika balakusha toa. Zokeli paradukoma. Akaneka na manesha. Amanito paradosha. Heli paroka baha. Hapalu parose. Paruta kenola. Valu
Come on, just can we push? Can we push? Shama Santota. Shokota Katana Vira Kato. Ikatoko Zokota Katamana. Amula Kapala Kata. Zikita Kongo Shakata Kanahura Sata. Supata Kapali Kapana. Amure Hashana. And the Kotel Secondary Vishana. Vimosandi Katopani Karota. Panukoporia Katushakata. Ambala Kondo Sekatita. Can I hear the praying church? Can I hear the praying church? Malitu Satataya. Malotena Solidia. Solidia la Kushata. Solidia la Kenibinihisha. Hilibini Hasutaya. Hilibini Hasutanaya. Halabaya Tanabanesha. Halabatanabanesha. Halabatalebe Nokosana. Hantonania Hushanaya. Hontoya Nonde Sekete. Dondaya Kopatikanayada. Ambana Katapanaka. Alitokozaba. Alikopalika Parado. Papa Zuka. Zuka. Shakapa. Matotanakako. Panasha. Matoyanda. Yandondo Shakapa. Yandandakoya. Makukuna Nakato. Kopakakakayalaba. Shabokoya. Horadada. Shadaba. Zilibida Hosta. Zalopalikapa. Mato Tataluta. Lipanato. Lipanakutapa. Atotayato. Sulaba. Etokapa. Shadimita Malato. Helimini Matato. Intamaya Tomate. Intakapashata. Ipapatayosi. Ziliponita. Ipapayekato. Shata. Shonamayas. Shakamanahos. Shakanamahos. Yakumasula. Nanukalipa. Halaya Dinikosta. Halaya. Aiwa Kulukulu. Ushalaba. Nuberas. Awa Jabosiani. Commande Valamasa. Commande la Mashidas. Shanaya Selubara. La Rosanaya. How can we push just a few seconds? Harane Shanika. Hashini Konda Shana. Hamani Nonda Ilita. Lalia Batekele Basta. Apalike Sularia. Likazura de Kataya. Atakaliko Ranaka. Mandaya Shakata. Oh, Masasiya Satanya Samapamini. Paribu Matikodas this attack. Matikodas this sana. In another realm. Shane Pola de say. Shana Maloria Hase. Shobande Valahaso. Yakuza Mande. Anguza Liato. Shoni Ebesato. Kuna Paranasa Kuta. Aiwa Kulukuni. Koranda Kalibata. Enosai Dokoshai. Ayato. Kusana. Tipaya. Sukaya. Sukakapapaya. Sulakapa. Pepatoya. Yakabalura. Shako. Itemayo. Shikapurate. Liparase.
Linda Havulanto, Vivianos Tondi Valhantomadi. He said, it shall come melody. And those that did in the house come the Brahanda. The Bali Hamasu, the Bali Eshkamu Reventa. Fihasun de Eshkande Berhandi. Hulonda Sakusha Utahisha. Halubida Asoku Tekata Parahasante. Haluda Haskonde Ashama. Halu Parandi Ashoke Diaso. Kosale Beto Kola. Simagade, Simagade. There's nothing much that engizoyenza bazalwane. Akusekulile ngizokwenza. Ukukhuluma uma sekukhuluma the general. Akusekhuluma the serious. Abantu novehlale phansi. Ngoba uNkulunkulu usebenzile ngamandla bazalwane. Ngicela ukuvula ivesi lona lodwa bese ngiyasuka ngihlale phansi. Sithembisene on Wednesday ukuthi insuku ezintathu uphaso kuya. Oh my God. Hallelujah. Sithembisene ukuthi simxoxela ukuthi insuku ezintathu. Sabala Thursday, Sabala Friday. Yeah, so Saturday insuku ezintathu. Cela ivesi 2 Corinthians chapter 4. 2 Corinthians chapter 4. So chapter 3, and then bese yasuka. Cela ongifundelayo mhlawumbe ngilekelele sifunda from verse 1 sizobheka la sibheka khona bese ngiyehla mayiqeda ukufunda mayiqeda ukufunda ngizobe sengiyehla. Ngabe sesiqala ukuzincoma yini na? Kumbe nathi sidinga izincwadi
zokusincoma kini noma ezivela kini njengoba abanye bezidinga na. Bezidinga na. Uthi Apostle Paul, ngabe nathi sesiqala ukuzibonga na? Sesiqala ukuzincoma nokuzibonga na? Njengabo bonke abadinga izincwadi, letters of recommendation. See. Nina niyincwadi yethu ebhalwe enhliziyweni zenu. Besethi ke kodwa ke nina niyincwadi yethu. Usho ukhuluma nelibandla sekho ubhalela uthi ke phamina niyincwadi yethu elotshelwe eqoshiwe enhliziyweni. Eyaziwa futhi ifundwa ngabantu bonke. Uthi yaziwa futhi ifundwa abantu bonke. Nibonakalisa ukuthi niyincwadi kaKristu. Uthi ke bese nina nibonakalisa ukuthi niyona ncwadi kaKristu. Eyenziwe ngokukhonza kwethu. Bese thi ke leyo ncwadi yenziwe ngokukhonza kwethu. Elotshwe hayi ngoyinki. Uthi le ncwadi ayilotshwanga ngoyinki. Kepha ngomoya kaNkulunkulu. Bese thi ke kodwa ke le ncwadi ilotshiwe yalotshwa ngomoya kaNkulunkulu. Ophilayo. Ayilotshiwe ezibhebheni zamanje. Usibese shitsha ke ethi ke le ncwadi engikhuluma ngayo ayilotshiwe ezibhebheni zamanje. Kodwa ezibhebheni eziyizinhliziyo. Uthi kodwa ilotshiwe yabaseyibhebheni zenhliziyo okuyinyama. Sinethemba elinjalo ngoKristu. Bese thi ke sinethemba elinjalo ke ngoKristu. Kungesikho ukuthi kukhona thina esingakukhomba sithi kuvela kini. Yebo. Kodwa amandla ethu avela kuNkulunkulu. Kepha amandla ethu avela kuNkulunkulu. Uthi ayikho into esingayikhomba siyincome ngayo. Uthi kodwa amandla ethu avela kuNkulunkulu. Okunguye wasenza safaneleka ukuba siyizikhonzi. Natsokanye uthi ke futhi senze uyena safaneleka ukuba yizikhonzi zesivumelwano esisha. Okay, uthi ke uyena uNkulunkulu osenzile sabazikhonzi sesivumelwano esisha. Kungesiyiso esomthetho. Bese thi ke lesesisha akusona esomthetho. Kodwa esikamoya. Uthi ke kulesike senziwe uNkulunkulu ukuthi sibe zikhonzi of this new covenant. Ngokuba incwadi ebhaliwe iyabulala. Uthi ke for the letter kills. Kodwa umoya uyaphilisa. Kepha umoya uyaphilisa. Awesome. Inkonzo yokufa eyayiqoshiwe ematsheni. Asethi uma inkonzo yokufa eyayiqoshiwe ematsheni yafika inenkazimulo. Yafika inenkazimulo. Kangangokuba abantwana bakwaIsrayeli babengakwazi babengakwazi. Yeah. Kangangokuba abantwana bakwaIsrayeli babengakwazi. Yebo. Ukububuka ubuso bukaMose. Uthi ke obhalayo uthi ke uma ephuluma lo-Apostle Paul uthi ke inkonzo leyo qala eyayiqoshiwe ezibhebheni zamatshe uthi yayinenkazimulo. Uthi in such a way that abantwana bakwa-Israyeli bahluleka ukumbheka uMose esenenkonzo eqoshwe ematsheni. Sanibonani bazalwane. Sengiqedile ngithi ngifunda ivesi ngakho nje ngisho kanje. Yini yathi nje sengiqedile ngifunda ivesi kuphela. Yafika inkonzo yokuqala yafika inenkazimulo. Yayikhazimula and kunezinto uma ufunda ngenkonzo yokuqala obonayo ukuthi it was powerful. Yayinamandla inenkazimulo futhi yayinama results. Yayinamandla bazalwane ikhazimula futhi inamphumela yayisebenza. Awusanibona bazalwane sesengicela
Ngiyacela sisi. Ngokuba uma inkonzo yokulahlwa ibinenkazimulo. Nginenkinga futhi bese kuthiwa leyokuqala kuthiwa inkonzo yokulahlwa. Bese kuthiwa iyayikhazimulo kodwa kuyinkonzo yokulahlwa. So this tells us ukuthi noma sasikhona imangaliso kwi-old covenant, but akekho wayesindiswa kwi-old covenant. Miracles were happening, but akekho wayesindiswa bazalwane ngenkonzo yomthetho. Kuthiwa it was a ministry of condemnation. Inkonzo yokulahlwa. Sanibona bazalwane. Ingathi mama gcinanga lokho nalokho awusayifanele inkosi. Awuqala ukuthandaza kanye naye. Kwakuyinto ethi nje mama gcinanga lokho nalokho inkosi awusayifanele. Leyo qala wawusebenza ngesikhwepha. Awubazana ngathi ngishinto. Lokuqala wathi wawusebenza ngekhwepha. Uzama to please God. Uzama ukuplease uNkulunkulu. Kodwa kwaqala uthi inkonzo inenkazimulo. Kodwa edlulayo. The Bible says it was a fading glory. Yayikhazimula kodwa yayinenkazimulo edlulayo. Woza sisinthandaze. So Inkonzo yobulunga inenkazimulo enkulu. Abaningi bazalwane bese lithi ke le nkonzo yobulunga. Inkonzo yobulunga, the ministry of the Spirit. Lithi iBhayibheli yona ke ikhazimula kakhulu kunenkonzo yokuqala. Sanibona bazalwane. Funda sisinthandaze. Nalokho okwakhazimuliswa kwakukade kungenankazimulo. Kuthiwa nalokho kwakhazimula in the old covenant kuthiwa abusakhazimuli lutho. Uma kuqhathaniswa nalenkazimulo edluleleyo. Uma kukhathaniswa nenkazimulo edluleleyo. Uma lokhu okuphelayo kwakunenkazimulo. Uma lokho kuphela kwakunenkazimulo. Pho kakhulu kangakanani inkazimulo yalokho. Pho kakhulu kangakanani inkazimulo yenkonzo kamoya. Sanibona bazalwane. Ngizosho njalo kuphela ukuthi yayisebenza inamandla kodwa yedlula yaphela. Bese kuthiwa qhathaniswa oshahasana kuleyo qala kuthiwa uMose wanikeza umthetho, kodwa kuleyo yesibili kamoya kuthiwa uKristu unikeza umusa. Ngikushumela phambi kwabantu. Kuleyo qala uMose weza nomthetho, leyo sibili uKristu weza ngomusa. Hence the writer in the book of Ephesians 2 until we are saved by grace. Sisindiswa ngomusa. Sihamba asisindiswana ngamandla nangekhwepha, kodwa sisindiswa ngomusa. Nokukhonza kwethu in the new covenant sikhonza ngomusa. Sikhonza ngomusa. Sikhonza ngomusa. Nokukhonza kwethu in the new covenant. We are nothing ngaphandle komusa. Yiyekiswa bazalwane. Laka moya uli kwethu sasingaqualify. Akakho umuntu wayequalifya ukuthi wayengama phambi koNkulunkulu. But inkazimulo kaNkulunkulu yayingamudla imqede. Kodwa senza umusa. Ngomusa obasifisema nesithathu ngokukholwa kwethu sanethwa samiswa kuwo umusa. Itelinye sithi samiswa kuyo indawo kaNkulunkulu. Sanibona bazalwane.
ukuthi things were happening in the old covenant, ngizosho ukuthi inkulu kakhulu inkazimulo in the new covenant. My challenge is one, it's like we are regressing. It's like we are regressing. We are appreciating the old covenant. We are like people who are appreciating Hagar. We are like people who are appreciating Mount Sinai. And in Mount Sinai, in Mount Sinai, all there were restrictions for it. But almost a figure, a God's wedding a more. Let the autopalayo and Martina Mahapero. What do we have come? What do we have come into Mount Zion, the heavenly Jerusalem? Assemble, Masaluk figure, God possess figure. That's the ministry of the Spirit. That's the ministry of the Spirit. Give me a challenge, Masalan, as I'm about to sit down. We are appreciating inkonzo kaMose kube ngathasala kube ngathi yona namandla njalo bazalwane uma siletha izinto enamandla siyiletha according to the old covenant. But let me say this, bazalwane, kanti bekufanele sibuke uKristu ekhazimula awusanibona bazalwane inkulu kakhulu inkazimulo esinayo in the new covenant than in the old covenant. When we see things not happening, the problem is one, we are failing to appreciate in the sibuyi. Two, asiwazi amandla covenant esibuyi. Asiyazi inkazimulo esibuyo bazalwane. Inkulu kakhulu mkalusha kakho. Let me submit this to you. There is no better dispensation than this dispensation. And this is the last dispensation, bazalwane. Anyangisaba khona ngiyafawale. Of the ministry of the Spirit. Amazi inenye bazalwane silently. Kodwa sinenkinga. Amazi kodwa ungathi nokhulu unenkinga njengami. Indethi usinikeza into enkulu. Wasinikeza into enkulu, saphila entweni enkulu kodwa sangawazi amandla akhe. Ngicela ukusho bazalwane. Ngicela ukusho nansi into. I appreciate zonke izinto uNkulunkulu azenzile in the old covenant. Kodwa sinawo amandla ukudlula the new covenant. Ayikho into engenzeka, ayikho into engenzeka. Angazi bazalwane, ayikho into engenzeka. Umathi nathi nje iyodwa into efanele we must connect our faith with the new covenant. Connect your faith with the new covenant. The old covenant yayingasenzi sinelokhu uNkulunkulu asidalela kona ukuthi sibe khona. But the new covenant, we are becoming yonke into uNkulunkulu athi siyiyona. Sambona bazalwane, anatsha. Two, according to the new covenant, according to the new covenant, according to the new covenant, akufanele ngabe sijahana namadimoni.
inamandla new covenant, inomusa new covenant, inomusa, inkonzo eza nomusa. Awungeke nembazalwane inkulumo, inkonzo eza nomusa. I said it on Wednesday. Got the challenge we are trying. Sifuna ukusenza sibe ngcwele. Kanti kukusha. But unekonzo kama you come njengoba unjalo. Ufika khona uthatha ubuthakathaka bakho unikeza umusa. Umusa wamandla akho. Umusa wamandla akho. That's the new covenant. That's the new covenant. Uthatha ubuthakathaka bakho abunikeza umusa. Umusa uba ngamandla akho. Paul says in the book of Corinthians, I am what I am. Uthi ngilokho ngikona. Ngenxa yomusa ophezu kwami. Phinde bazalwane. Uthi Paul ngilokho ngikona. Awuncane ukukhuluma. Wonke ngilekele. Uthi ngilokho ngikona. Uthi ngenxa yomusa ophezu kwami. So lapha kunomusa. Kunomusa osha. Omula kwenza inkonzo kunomusa. Again, according to the Opala, Obasefesu chapter 4, saying, Oti loyo na loyo, Onikazumusa, Kaba Wasipo, O Christian Minyasason. That's the ministry of the Spirit. Since the man just never know Musa, Omusu sends a Sibenjing about the Mangono, Omusu sends a Sibenjing about the Makonda, as a call Musa. That's the ministry of the Spirit. When we minister, Umusa is aiding us. Umusa is helping us. Umusa uyasinekele. Ngokuba loyo nalo unikezwe kakwesilinganiso somusa. Ngokwesilinganiso unikezwa umusa kakwesilinganiso sesipho sikaKristu. So ilanda tisho ubishopi in that umusa ukwenza wazi your level, wazi ukuthi yini oyenzayo yini ungayenzi. Ngisho sokuba sengisengesu sicaba abantu abafuna ukwenza into abangayibizelwanga kunenkonzo kusetshenzwa ngomusa siqualifyiswa umusa. Kunezinto that is one source of money bethi kade ngaqala kanti nona nokushoda ngento ushoda ngomusa. You must know the grace that is upon you. Your grace is your grace is your code. Your grace is your code. Ingathike kwasini indawo awungane wabufa ufuna lo musa phezu kwakho. You must know umusa phezu kwakho. Hayi bazalwa ngathi ngasho ngathi nje ngihlala phansi mfowethu. Hawu madoda. Hawu bazalwa. Kuthatha umuntu womusa to recognize another grace. As we've got a challenge. Bazalwa kuthatha umuntu womusa ukwazi ukubona omunye umusa. Ngani umusa siqaba yini lesixakayo umusa ungaka. But inkinga senza ngathi senza into yethu kwethu. Kanti ngathi la wazi umusa phezu kwakho. Bese ubona omunye umusa that can work for you. Kulapha sikuye the new covenant. We need each other. Ngenxa yomusa phezu kwethu awufani. Sanibona umusa phezu kwethu awufani. Kunamnyama avula umusa. Kunamnyama adinga abantu abathize abathola uhlobo oluthize lomusa.
Sanibona. Sasistrugglisa to build churches. Kunabantu abanomusa. Kunabantu uthatha umuntu womusa to recognize omunye umusa. Sanibona. Qedile mfethu. Qedile hlala phansi. What? Ngesinye isikhathi oshale sinenkinga because we don't know as a church ukuthi kunamandla kangakanani ukuthola umuntu onomusa wento. Thola umuntu onomusa wento edinga. Angazi ngathi some of us sebethandazile and some of us we are blaming God. Thola no lalenda bakhe sifuna umuntu onomusa. Isifuna umuntu othola ukuqabathisa nomusa. Awazi ukustrugglisa, awazi ukuxakeka kunabantu abakhe. That's the new covenant. Awazi ukuphatha isonto lingakhuli ngomuntu kunabantu abanomusa. There is a challenge, bazalwane. Kunabantu abanomusa. Sikhonza ngomusa in the new covenant. So bazalwane, I'm going to struggle in my church. The struggle is ngomthandazo kunabantu abagresiwe ngomthandazo. Manokophenga shoti. Umthandazo unganyakasi. Cinga abantu bamusa, thola abantu bamusa. Abazokophosa. Abantu abazovula umnyango for your church. Ukuze uthandaze. Thola abantu abastruggle, abantu abathola umusa.
Because awukwazi uzofikela khona uzotreat stress. Kanti ukudinga umuntu omusa. You need to swallow pride and find the person who's carrying the grace. That's the new covenant. That's the new covenant. If you're struggling, if you're struggling to raise people, to raise sons, find people who are carrying the grace. In your life, I've been a statement again. God will bring experiencing the statements in your life. This will also Yagaza will appear. This will matter Kamala Shata. For the standards, it's never so about it. It's never so. Content is one of both. Hitapa. We are not automatic and come to go to get this well is a baptism. So the tool of the poison. Salary Hasoma. How many say, Baba, no say.
Funa siphushe imzuzu embalwa. Funa siphushe ebusuku. Funa siphushe ebusuku. Khona izinto ekufanele inyakazi. Khona izinto ekufanele iqale igqekeze. Izinto bangesakhe ushut up. Funa sithandaze ebusuku. Kesivana amehlo ethu sithandaze. Kesivana amehlo ethu sithandaze.